Sengihlangane neholo langakithi, yomadoda, sizokhuluma ngalezinto ezithinta umphakathi wethu. Ngithi sisemhlangana neholo langakithi, yomadoda, sizokhuluma ngalezi zinto ezithinta umphakathi wethu. Ngithi Mkhize, Khabazela, ngithi sukuvali isicabha, sizokhuluma lana madoda, ngithuleleni. Ngithi Mkhize, Khabazela, sukuvali isicabha, sizokhuluma lana madoda, ngithuleleni. Ngithi Ngcobo Mapholoba, cishe laso sinqamu sakho. Ngithi awuphenye ugwaye emhlanganweni kanti awazi. Ngithi Ngcobo Mapholoba, cishe leso sinqamu sakho. Awuphenye ugwaye emhlanganweni kanti awazi. Wenzani waphakamisa umuno ogobile shezi? Khuluma. Wenzani waphakamisa umuno ogobile shezi? Ngithi wenzani waphakamisa umuno ogobile shezi? Khuluma. Wenzani waphakamisa umuno ogobile shezi? Nami ngithi angibingelela abazalwane, nami ngiyayikhetha inkosi, nami ngithi angibingelela bonke abantu, nami ngiyayikhetha inkosi. Wemadoda, ngithi niyazi ukuthi ugesa ukholana. Wemadoda, ngithi niyazi ukuthi amanzi awekho lana. Angithi niyazi ukuthi izindlu asinazo lana. Angithi niyazi ukuthi ukudla kukho endaweni. Ngicela sishoni sonke, sifuna ugesi, asishoni Mkhize, asishoni sonke, bese siyayidla, asishoni sonke. Ngicela sishoni sonke, sifuna ugesi, asishoni sonke, ngicela sishoni sonke, bese siyayidla kona le mali esalayo iphelela, sifuna ugesi, ibuye iphelele, sifuna kona leyo mali ishona. Akukhulunywa iqiniso bakwethu, bese siyayidla enye imali esalayo, nathi leyo mali siyayidinga, bese siyayidla enye imali esalayo. Akukhulunywa iqiniso madoda, bese siyayidla enye imali esalayo, leyo mali yomiphelelaphi, bese siyayidla enye imali esalayo. Izidingo zomphakathi zishonaphi? Sifuna ugesi, sifuna izindlu wemadoda, bese siyayidla enye imali esalayo. Ngokho mshukela umfana kaNgcobo lo endaweni yakwaDumisa, ngicela umaskandi ngesiZulu. Ikhona iCD moyifuna, ngicela uyithathe nje ngo-60 rand awulalele.